Usilandise ukuthi ikuphi abakuhlanganwa ngakho namhlanje futhi kungani? Sotobe nabantu abakubukelayo. Yes. La kufika khona lapho nje lapho kufika khona lento yenu. Namhlanje umhla ka1 enyangeni kaMfumfu. Abantu besilo babehlele ukuthi bayokhuleka esilweni enyokeni. Indaba ezithi lolo hlelo balwenza wawuqala inyanga lephelile uMandulo September. Kwase kwenzeka lo msindo wenzeka lapha eNdlunkulu nokugasela kwesigodlo na yonke lento eyenzeka namagama akhulu. Kwase kubangathi lento iyaphela. Kwathi ngesonto elifile ngixolisa. Bathi abantu thina sasinomhla ka1. Asihlehle kumhla ka1. yes. Isilo asikho enyokeni senze njani. Base bethi bacela ukhetha indawo eyiCentral Venue. Engaba phakathi nendawo bayenza into yabomhla ka1. Yokuthi thina simi neNdlunkulu, thina simi noSimakade kaZwelithini. Yes. Njengalowo owuyena omlindi wesihlalo. Salodumehlezi. Bantu ke bayikhokhela imali zabo bayifunela nali ihole elihle. Bayihlelela yonke bathenge ngisho amanzi banamanzi ngisho abrandiwe. Amahle na yonke into bafaka amadekho nani nani. Oh into ekukhombisa uthando ngenkosi yakhe. Uthando ngenkosi yakhe. Base besimema bathi iNdlunkulu sicela ibe khona. Indaba ezithi Ngoba bekuzoba njalo ngisho ukuthi bayokotha ingonyama elokhuzeni enyokeni. Yeah. Besizoba khona kubingeni beyonke. Yeah. Yaba yinhle into yabantu kade siyibuke lapha inhle. Bakhuluma ke nemiyalezo yokusupporta iNdlunkulu. Basho nokuthi balibona usizi olubhekene neNdlunkulu. Maka. Ngakho ke lokho kusinikeza isibindi. Iqiniso ke lingemnandi sotobe elithi amanga gijima umhlaba uqede iqiniso lisabopha icathula. Njoba silana nje sengweluthukelwa. Ngiyakhona saxoshwe ekhaya kodwa ke siyakhona ehlala Nkosi uMamongi inkosi yami. Yes. Nokhokho wami. Yeah. Ingonyama yethu. Yeah. Siyakhona. Ngalokho ke kwase kuthi ke lo hlelo kwabe khona into ukuthi abantu asibazise njengeNdlunkulu ngoba bisizakhona ukuthi cha amaphepha senkantolo futhi asikusho ukuthi lamaphepha senkantolo ukubuyisa ilungelo layo yonke imizi yamakhosi. Yeah. Ukuthi imizi yamakhosi njobe khona nje lapha kwelaKwaZulu. Asikwazi ngisho nathi njengeNdlunkulu asikwazi ukufika emizini yamakhosi siwakhombela amakhosi anawo. Yeah. NoRamaphosa akakwazi. Kunjani? Nomntwana akakwazi. Yeah. iNdlunkulu inelungelo lokuyikhombela inkosana yayo. Ngoba banezizathu zabo.